Nginibingelele nonke ababukeli beBlaqlife TV ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lalolu hlelo silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Kanti ke igama lami nginguStufuza dla ngamandla ezulu. Umke yankomo savukazi Mvuleni intokazi zalo Mamkhize. So today sihambele ePMB kulapho sibizwe khona abantu bafisa ukukhipha ongaphakathi enhlizweni zabo. Sike siza ukuthi basiphatheleni. Sawubona. Yebo sisi njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngiright nami ubuya kuphi ke nePMB? Oh ngihlala eMbali ngumfundi nje wase-DUT. Oh okay. Yeah. Ngicela ukuligodla igama lakho ngingalisha nginayo imvumo ukuthi ngikubuze lona. Yeah. So ngicela ungitshela ukuthi ke yini le xa ngaka uzufike la e-studio uthi ufuna ukuyikhipha? Sisi wami nginenkinga engihlangabezana nayo onyakeni odlule kwakuJune. Ngathi ngihleli nje istory ngizosibeka kanje. Ekhaya kunomamncane abawu2 abalama uma wami. Kunomama ophakathi bese kuba nomama omagcina. Yes. So kunengane engithola ukuthi izaleka ngenye indlela thina umndeni singazi. Uma wami omagcina washaya uma ophakathi ngesitini emva kwendlebe ngendoda yakhe wagcina sekuzaleke ingane. Emndenini akekho umuntu owazi leso story, umuntu osaziyo emina. Umngakanani umntwana? Una 7 manje. Oh uthi sisumdala kuwena? Yebo. Umfana ntombazana? Intombazana. Oh okay. Yes kwenzakalani? Manje umamncane ke ngifumanisa ukuthi lengane ayizalayo eyendoda kaMawo phakathi. Lokho ngithola kanjani na? Wayifela ifoni ngalezo ikhathi. Wase eboleke yami ifoni wathi ucela ukuloga in kuFacebook ufuna ukuchat. Ngokuthi vele kumamncane ngamnika ke. Mayeloga ke shuthi wangayiremove ipassword eqeda ukuloga emva kalapho. Oh washiya kanjalo? Yebo wayishiya kanjalo. Mangithi ngiyavula mina vele ngizovula ngihlangana nenkulumo yabo vele. Awunami ngokuthi ke vele ngingane zazi ingane ezinjani ziyayithanda indaba awunami ngafunda mangithi ngithela phe webhom ngithola ukuthi umamncane lengane ayizalayo eyendoda kaMawo phakathi. Okungiphatha kabi ukuthi lemfihlo ngikhuluma ngoba iyaziwa yimini sena ekhaya ngibhlungu angikwazi ngisho ukubabheka emndenini. Manje umama lo obevele ethandana nendoda yakhe lo phakathi lo shawe ngesitina unazi ingane nobaba lo ebengakabi nayo. Oh ingane ke le abanayo noma mncane injani ukufana nobaba lo? Iyafana naye kodwa ihluke ngebala yathatha ibala mamncane umamncane uyakhanya yena ubhuti uyidakhe manje yadidisa ngalokho ke. So nawe ubunganakile ukuthi ifana nalo baba lo ngaphandle kokuthi uzubone le conversation phakathi kwabo? Ngicabanga ukuthi akekho umuntu obenakele besazi nje ukuthi eyakuleso sibonga asinika sona ngoba shuthi wayefihla naye. Yebo. Manje ingane megodukile bigodukiyephi mekuthi bigoduka? Hayi bengagoduki ngicabanga ukuthi izathu ukuthi bengayiyisi ingoba uyazi ukuthi vele kuyovela ngelinye ilanga. Yebo. So umama lo oshawe ngesitina umamncane wakho yena unjani ipersonality yakhe? Uphansi nje umama oright nje naye futhi bayengaboni ukuthi mhlawumbe ukhona into eyenzakalayo. Yebo. Lo omshayile ngesitina omncane yena unjani? Uphaphile uyakhuzwa nje intombazane engaphatheki nje akaphatheki isidalo. So manje mawubhekile uma ngasathole lezi indaba lo umamncane lo abamshaye ngesitina emva kwendlebe uzolimala kangakanani enhlizweni? Ish. Yabona nje ngoba ngisho ukuthi unomoya ophansi. Kusho ukuthi vele kwalo moya ophansi vele nawo ngaphela mangase kuthiwa uyezwa ngoba nakasazi izathu sokuthi indoda yakhe izikhetha ukumshiya kwasekwenzakaleni. Yebo. So why usithini izathu ezivalid sokuthi ufuna ukuveza lemfihlo? Inhloso kuyiveza lemfihlo ukuthi kubhlungu ukubuka abazali bakho bobabili uwazi ukuthi khona into ekhona bayahlekisana ubona umunye ngathi wenza omunye isilima. So ingakho ngithi mina ngifisa ukuyinikezela ngikhiphe lemfihlo khona izokwaziwa uma ukuthi umndeni uxabanele eqinisweni. Manje ufuna ukuconfirma kubani? Inhloso kubani? Ngifuna ukuconfessa kubaba. Bengimbiza ngobaba phela ngoba nami ngindoda kazi. Ubaba umntana. Yebo. Ngimtshela ukuthi lalela le ndaba le eyenzeka mina ngiyayazi. Ngiyayazi. Sike sizamene ukumthinta angazi ukuthi uzoyithatha kanjani mase ebona ukuthi wena uyayazi angazi sike sizwe. Hello. Hello kunjani?
Yaphila. Siyaphila nathi ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlaqlife TV. Ku-TV na? Yes. Khona usisengihleli naye la e-studio ongivashelile today ucela ukuthi akhulumisane nawe bengicela ukuthi umlalele. Yebo kona ke ngibhizi kodwa ke okay akakhuluma sheshe. Kuzoba isikhashanyana nje sincane siyaxolisa kakhulu. Yeah. Ngakhuluma. Yebo sawubana. Yebo kunjani? Ngiyaphila. Hayi siyaphila na. Yebo kunodaba lapho engifuna ukulikhuluma nawe esengilwazi ke nawe futhi uyalwazi. Inkinga ngikwazi ngisho ukwazi sisi ukhona udaba engilaziyo ubani kahle. Hayi akusabalekile ukuthi ngoba kodwa ngoba udaba ngiza nalo kuzoba nje semehlweni yakho ukuthi uyaluzwa noma awuluzwa. Alright ayikhuluma. Yebo. Engikutholile lapha ke onyakeni odlule ngoJune ngithole ukuthi lengane le esekhaya ezalo mamncane ingane yakho. Ukhuluma ngomuphi umncane? Ngikhuluma ngoba ngithanga inkinga manje yakho angikwazi ongitshela ngoma mncane engizabazi awuzichazanga angazi lutho ngawo. Okay mina ngiyenye indodakazi yalomndeni owuthandwa kuwona uthandwa intombazane yakhona number 2. Hey sisay khuluma yakho ayihlangani mhlawumbe kodwa uqhubeke nodaba lakho ngizwe ukuze sikwazi ukuzwana mhlawumbe ngizokuzwa angazi kodwa. Oh okay. Ngithola ukuthi lengane lela ezalo uma wami omagcina ingane yakho kodwa okungixakayo ukuthi kanjani ngoba wena ekufikeni kwakhe ekhaya wafika wena wavela njengomuntu othandana noma wami uphakathi. Wena uhlangana lapho nezinto zabantu abadala manje uthi uyingane kodwa manje uzokhuluma into zabantu abadala. Lento engikhulumayo ingoba sengifuna ukuthi vele sekuyisikhathi ngayazi lo doti lo wafika wenza ekhaya wazenza umuntu olungile kanti uyazi ukuthi uzoxabanisa umndeni. Ithinta aphi le nto wena? Ingithinta ekuthenini abazali bami labodlala ngabo. Abazali bami uma behlekisa lalela uma behlekisana ekhaya mina ngibe ngilazi iqiniso ucabanga ukuthi ngiphatheka kanjani. Lalela ke leyo nto into engisazayihlela mina ngokwami manje ngeke ngibe ngitshelwa yingane ukuthi ngenzeni ngasiphi isikhathi. Wena nje phuma endabeni zabantu abadala. Yiloko engakutshela kona. Ngicela ungicacisele lapha uma uthi into ozoyihlela ukhuluma ngakuhlela. Ngizayihlela ukuthi ngenza kanjani ngayo mina. Ngiyazi ukuthi ngenza kanjani ngoba ibalekile nakumina. Manje angazi ukuthi uchaza ukuthini noma ngabe ukhuluma lo ukukhulumayo uze uzokhuluma ku TV. Yazi wena awungiboni ngempela. Hayi ukuthi angikuboni. Umuntu obengaboni thi umuntu obezomosha umndeni wena lana. Mina ngifuna iqiniso manje phumela ubala ukhulume ngoba ngelinye ilanga kuyokwenzeka ukuthi lengane lapha ekhaya igule ifuna usiko ingane izoyapha ucanga ukuthi kuzokwenzakalani ngengane. Iguliswa yini ingane ikubi? Ingane kwesinye isikhathi iyasidinga isibongo sayo kanti kuzofihlwa kuze kube yinini. Angithi lento yenza uqhubha khona njalo umbonda umndeni wami. Njengoba ngikutshela ukuthi ngizayilungisa leyo nto wena ngazi ukuthi ushushwa yini kuyona yonke lento mina noma wayesikhulumile naye mina ngizoyilungisa lento. Oh okay ayicha kuyangijabulisa ukuthi uzoyilungisa ngicela ukuthi ilunge beyiqiniso kungaze mina ngithathe isinyathelo sokuthi ngihlanganise umndeni ngikhuluma iqiniso. Hayi wena ungabe uhlanganisa nento zabantu abadala awuhlangene nje uyingane kabi wena ngiyakuzala ngisho ukuzala ngazi uhlangana kulezi. Angisiboni isidingo sokuthi uphakamise umoya kule ndaba ngoba umuntu onephutha uwena lana. Hayi bye. Siyabonga kakhulu baba ukuthi uphendule ifone. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Yebo. Yo. So mawubhekile from now on isimo sesoba njani ke phakathi kwakhe noma mncane because phela njengoba usukuvezile ukuthi usuyazi wena. Ngiyazi manje useyobhokela mamncane uthi why umtshela utshelele nomntwana because lo muntu mncane and akahlangana nalezi zinto lezi. Mawubhekile kuzoba njani? Yeah khona ngeke kuze kube kuhle kodwa into engijabulisa kakhulu ukuthi sengiyikhulumile into ebengifuna ukuyikhuluma. Ukuthi kwenzakalani ibona sebethothi isinqumo. Uma ukuthi isinqumo basithathe ngiyayibophezela ekuthenini mina uzomtshela. Yes. Sure. Awubona kodwa ukuthi umamncane uzovela afa enhlizweni ukuthi kanjani manje udade wabenza kanje? Khona yena umuntu engimzola kakhulu kule ndaba. Ngoba ngengithule nje ngithi yazi ihlomisa ihleke bahleka nje into engacaci khona omunye
kangala ngomunye. Manje uzwana phakathi kwabo babumbe kangakanani bobabili nje umama? Lo omncane akavamisile ukuhlala ekhaya vele. Umuntu nje yabo. Manje vele ke mabefikile bayahleka. Kube Yena uphatheka kabuhlungu soloko usuwazi. Ya futhi into engilimaza kakhulu ukuthi uma ukuthi kuyenzeka le ndaba igcine yavela ngikhathazekile ngogogo uma wabo ukuthi uzothina esimeni ngoba esemdala kangaka. Usaphila gogo? Yebo usaphila. Naye akalazi iqiniso. Hayibo. So ukuba mhlamba akazange zaloge in ngefoni yakho ngabe nje shuthi kusathulakela? Ngaba akekho umuntu owaziyo ngoba ekuzalweni kwayo lengane wayikhomba kwesinye isibongo. Thina sazi leso sibongo ukuthi kwenzakala nasazi futhi ngibonga khona ukuthi ngagcina ngitholile. Yo, mina ngiyazi lento. So ujwayela kangakanani ukumbona ubaba umntwana lo kade ukhulumisana naye manje? Ukafika ekhaya azobona umntwana? No, akaze ngafika. Ngabe ngiqamba amanga ekumboneni kwami ngambona besathanda noma uphakathi. Yebo. Mebonana nomama akayezi mhlambe acisha amlande ngala eroundini ngala nihlala ngakhona noma uyaphuma nje ahambe. Engaqaphisisa enkulumeni yabo ungathi umamncane lo magcina ube nokuphuma aye edolobheni ethi uyokwenza izinto kanti bayohlangana. Nkulunkulu wami. Yeah. So kumuntu obhekene nalesi simo esinjena ekhaya and ongathathanga ngokuthi akahlangani uthini kuyena ukumyala? Engakusho nje noma ngeke ngize ngikwazi ukuyala umuntu but engakusho ukuthi iqiniso lamkhulula umuntu. Ungathuli nemfihlo owazi kahle ukuthi ngelinye ilanga mhla yavela kungaphuma ngisho isidumbu emndenini. Wonke umuntu onemfihlo kubalekile ukuthi iqiniso nje livele kube into ehlala obala. Yeah. So mangabe atheka ubaba lona uzobusuwenza njani? Because uyachaza ukuthi mdala kakhulu kunawe. Yeah. Uyini oyithembile uzokuvikela? Angazi ukuthi kuzokwenzakalani. Angazi ngoba ngizoshiyeka vele ukuthi ngilikhulume iqiniso emva kobe sengithembisile ukuthi yena uzokwenza ubulungiswa. Ukuthi lo bulungiswa ubona bupha ngazi mhlawumbe uzolungisa mina angenzi isidumbu noma uzolungisa ekhaya iyona inkinga leyo kodwa ke ngizobona ngaye mina ngimisela ukuthi makumele ngife ngivele iqiniso ngifela umndeni wami ubumbano lwayo nje. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele e-studio. I hope njengoba usukwazile ukuthi ubhole mhlambe khona umnyakazo ozokwenzakala kulungiseka isimo ekhaya iqiniso lihlala obala kulungiswe lapho nalapho izinto edinga ukuthi zilungiswe kakhulukazi ezesiko. So yeah siyabonga kakhulu ukuthi ukhonile ukukhuluma waphumela obala. I hope usizakela. Ngiyabonga kakhulu ngibonga nangoncedo leni. Yo, angazi ngenza into nje before but ke nawe uma udinga usizo ungaxhumana nathi lezi number lezi oyibona lapha e-screenini. Please ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare. Ngiyandithanda kakhulu. Bye.